lithi iBhayibheli uJesu wathi mebafica bedoba mefika la kade bedoba khona lithi iBhayibheli wafika sebewasha amanet. Uma sebewasha amanet kusho ukuthi ekade bekuzele sebeqedile noma ekade bekuzele noma kwenzekile noma kwenzekanga, but they are ready bathandekayo, sebaqedile yonke imizamo yabo. Nikhona bathandekayo, sengiyafudumala mntaka Mbotho. So now lithi iBhayibheli uma esefikile uJesu kubona, lithi iBhayibheli wababiza, uma ebabiza wababuza amadoda kwenze njani, nawasha umkhumbi nawasha amanethi, bathi lapha uNkulunkulu sesihlala ubusuku bonke lapha sizama ukudoba ofishi kodwa sibambi lutho. But wathi uNkulunkulu, wathi uJesu bathandekayo, pushana umkhumbi nubuyisele emanzini. Bathandekayo lapha abantu basebezame ngakho konke, basebezame ngayo yonke experience yabo, but uma uJesu efika sebezamile bahluleka, ngoba uJesu akafiki la khona usakwazi ukuzenzela izinto, but uJesu ufika la khona usuzame konke bese fika nika instruction that will lead you to do the right thing. Bathandekayo lithi iBhayibheli uma uJesu esefike kubona bathandekayo, wathi ababuyisele umkhumbi emanzini, wathi ababuyisela amanethe. Bathandekayo babuyisela, but ithemba base bangasenalo ukuthi khona into abasayisangenzeka, but uJesu bathandekayo esefikile, lithi iBhayibheli bawabuyisela umkhumbi bawafaka amanethe. Wathi uJesu thani ukuqhubeka kancane bafana bami ningadobi lapho endoba khona. Lithi iBhayibheli benza njengokusho kwenkosi, bawaphusha amanethi bathandekayo aye ekujuleni. Lithi iBhayibheli babamba bathandekayo, bezwa amanethi ngathi ayasinda, bezwa amanethi ngathi ayadabuka, ngoba sekukhona indoda ebanike instruction. Bathandekayo bangcwele, uma sefikile uJesu angikhathali ukuthi uzame kangakanani, but when he come bathandekayo ukhamba isikhathi ososiwastile. Nikhona bathandekayo, Amen. isikhathi basebesiwastile ebusuku, but in few seconds uJesu efikile kubona, wakhuluma izwi wathi fakela amanethi ashone ekujuleni. Uma bewafaka amanethi ashone ekujuleni, kwasho ukuthi lo khulumile kukhuluma nguye, minguye lo khulumile bathandekayo, kukhuluma ulizwi bathandekayo, lo okhulumile bathandekayo, kukhuluma uAlpha noOmega, nguye oqalile nguye ofezayo. Nikhona bathandekayo. So now lithi iBhayibheli uma bewadonsa amanetha wasabuya, babona eminye imkhumbi iyadlula isazama ukudoba, bathi no bafethu buyani sondelani. Baxakeka lapho ukuthi lamadoda asibizelana, wathi hayi sondelani sinenkinga la, amanetha ayasinda manje, amanetha ayasinda, labo fish bangaphezulu kofish besibazela, ngoba uNkulunkulu uma esefikile empilweni yakho uthola nezinto obungazideserve. uNkulunkulu uma esefikile empilweni yakho uthola izinto ezingaphezulu kwalezo expectile, uthola izinto ezingaphezulu kwalezo sithandazelile. Even when you pray, don't pray ngokwazi kwakho and don't pray nge-experience yakho. Wait for the word, because when the word comes bathandekayo, when the word comes, uma izwi lifika bathandekayo, uma izwi lifika bathandekayo, kuba khona ukuchichima, kuba khona ukuchichima, kuba khona ukuchichima, kuba khona izinto eziqhumayo. So now lithi iBhayibheli babizela amadoda bathi bafowethu sondelani labo fish sebasixaka manje, sikhiphiseni labo fish. Mase bakhipha fish sobe sesiyahlukaniselana, nani ningabisadoba manje, ningabisadoba. uNkulunkulu ngala madoda amathathu wakwazi ukubonelela eminye imkhumbi edobayo, ngoba laba abanye babedoba babesafuna fish, but ngokuthi uNkulunkulu mtakasheza uJesu uma efikile wabusisa laba, isibusiso salaba sase sachichima, sase sakabhakela kwabanye laba abanye bathandekayo. Uma uJesu esefikile into enzima ayibisaba nzima. Nikhona bathandekayo, uma uJesu efika bathandekayo okunzima akubisaba nzima, kuba lula. So now and esibusisa uNkulunkulu uma esidedela, yazi lento isibusisa kusona sakho kuphela. uNkulunkulu when God blessed you usuke ekublessela ukuthi ubusise nabanye. Isibusiso osidla wedwa asikulast. Nikhona bathandekayo, lithi iBhayibheli khona wesifazane
owayenenkeshezana nje yamafutha eyayisela ukuthi yena nendodana yakhe badle bese bayafa, ngoba kulela lizwe kwakukhona indlala. And indlala ayibekezeleki bathandekayo nofakazi uma ngilambile abufika ubuthongo. But lo wesifazane kwase kufika esithubeni sokuthi avume ukuthi uma kuphela lokhu kokugcina lokho enginakho uma kuphela khona kukuphela kwempilo yami. But lithi iBhayibheli wafika umuntu kaNkulunkulu, uma efika umuntu kaNkulunkulu wathi Nkosi yami wesifazane ngilambile khona yini ongangenzela khona. Lithi iBhayibheli lo wesifazane wasethumela indodana yakhe wathi indoda kaNkulunkulu okusela ukuthi mina ngidle nengane yami bese siyashona. But indoda kaNkulunkulu yathi ngenzele ngidle. Lo owesifazane wathumela umfana, wahamba umfana wawuthatha okugcina okumele bakudle bese bayafa. Uma bebuya bayenzela indoda kaNkulunkulu, uma beyenzela indoda kaNkulunkulu yadla isibusiso salowo wesifazane. And isibusiso salowo wesifazane sathi mesidliwa indoda kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli bathandekayo wasi indoda kaNkulunkulu yakhipha umlayezo ukuthi lo wesifazane akahamba yofuna izitsha. Nikhona bathandekayo, akahamba yofuna izitsha. Lo wesifazane lezitsha wayolanda wesifazane. Let me tell you mntakambotho, lezitsha wayolanda lo wesifazane i-instruction ayithola kwindoda kaNkulunkulu, amafutha agcwala izitsha aze asala. That's right, amafutha agcwala izitsha aze asala. Yini eyenza lokho? Inhliziyo yalo wesifazane ukuthi isibusiso sakhe akusona esakhe yedwa, ukuze isibusiso sakho sichichime noma isibusiso sakho singapheli. You need to share, you need to give. Angikho lapho bathandekayo. So now when uJesu efika laba sebedobile fish, bamangala baya kuyena bathi kodwa undoda uyenza kanjani lento? Wasethi uJesu no, kusuka namhlanje anisenza ukudoba fish. This was just an example. Anisenza ukudoba fish ngizonenza nibe abadobi babantu. Nikhona bathandekayo. From that time bathandekayo bamshiya ubaba wabo emkhundleni balandela uJesu, bahamba bayokwenza the assignment yokudoba abantu. Kuyini ukudoba abantu mntakambotho? Ukudoba abantu kuhamba ushumayele izindaba ezinhle zikaNkulunkulu, abantu bese belandela noma bamukele uJesu. After betholile ofish i-assignment, uNkulunkulu akabayikisanga ukuba abadobi wayobenza ama-accountant. uNkulunkulu akabayekisanga ukudoba wayobenza othisha. As much babefundile abanye babo, kodwa akabayisanga ukuyokwenza ezinye izinto, but wahamba wayobenzisa the same thing, but kushintsha ukuthi yenziwa kuphi kanjani. uNkulunkulu akasoze akuthatha ezweni uyilento iyona bese ekushintsha totally, but uNkulunkulu usebenzisa into oyiyona but ayisebenzise for another mission. Nikhona bathandekayo, ukuthatha in the kingdom of darkness uyilento iyona bese efika in the kingdom of light mntakampofana athole iposition eyithi ayifane nale ubuyenza ngaphandle. Nikhona bathandekayo, that's why ke bathandekayo sinenkinga uma abazalwane befika evangelini abafuni ukuba ilento uNkulunkulu afuna babe yiyona. Sinohlobo nje labathandekayo labazalwane abafuna ukuba njengabanye abazalwane ababafice ensindisweni. Nikhona bathandekayo,
uNkulunkulu ukuthatha uyilento yiyona. Then when he position you in the kingdom, in his kingdom, bese ekuthatha ekusebenzisa according to his will. There is no need to fake yourself. There is no need ukufuna ukufana nabanye abantu. There is no need ukufuna ukulingisela abanye abantu. We will accept you as you are, as long God put you in that position. Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga kwakuba khona amadoda uPaul noSilas. Lithi iBhayibheli nabo they were doing a same assignment bathandekayo. They were doing a same assignment. Babehamba beshumayela amadolobha namadolobhakazi. Behamba beshumayela ngombuso kaNkulunkulu. But lithi iBhayibheli ngelinye ilanga bahlangana nowesifazane. Kanti lo wesifazane wayeqashiwe esemsebenzini wokuthi apretende whoever owenza umsebenzi kaNkulunkulu bathandekayo wayekuholela wayekwenza. But lo wesifazane lithi iBhayibheli wayenomoya ongcolile. But lo wesifazane enomoya ongcolile uma ehlangana noPaul noSilas beshumayela ivangeli likaNkulunkulu bangcwele. Lithi iBhayibheli wamemezela lo wesifazane idolobha lonke. Wathi lamadoda lawa amadoda kaNkulunkulu ashumayela indaba ezinhle. Lithi iBhayibheli wayekwenza lokho bazalwane kuphindelela izinsuku nezinsuku mehlangana nabo ehamba ememezela kube ngathi ukanye nabo. Kwasho ukuthi amadoda kaNkulunkulu they are not lacking a discerning of the spirit. Webathandekayo uyingozi umzalwane ongakwazi ukudiscern abathandekayo. Sizolimala webangcwele mesingakwazi ukudiscern imimoya webathandekayo ngoba mesihamba sishumayela mesiphila phakathi kwabazalwane kunabazalwane abanemimoya okuba ngathi banathi kanti abekho nathi, and we will take them bathandekayo sibabeke eduze kwethu if we are lacking the discerning of the spirit bathandekayo. Lithi iBhayibheli lo wesifazane wayenomoya bathandekayo, wayenomoya ongcolile. So now lithi iBhayibheli uPaul noSilas bacasuka bayala umoya wamadimoni ukuba uphume kulo wesifazane. After benze lokho mntakambotho lithi iBhayibheli after bedilivile lo wesifazane bathandekayo ngoba idimoni alidalela ukuba kumuntu. Idimoni alidalelwe ukuba kumuntu. That's why uJesu wayewazonda amadimoni bathandekayo, and nathi ngeke siwathanda amadimoni because uJesu wayewazonda amadimoni. Ngiphumeleni bathandekayo ngiyalizonda idimoni. I hate the demons. Wherever la ekhona ayezwa I hate them. Angilifuni idimoni. So now lithi iBhayibheli bathandekayo bayela umoya waphuma kulo wesifazane. Umoya uphuma kulo wesifazane kwasho ukuthi lo wesifazane akayiphethe unabaphathi uqashiwe uyahola. Abaphathi bakhe babona iphelile icontract bahamba babamba lamadoda kaNkulunkulu bawashaya bawalimaza bawathatha bathi asingagcini ngokubashaya ngoba bafi babathatha babafaka entilongweni. Uma bebafaka entilongweni mntakambotho lithi iBhayibheli bangena entilongweni balimele, bangena entilongweni bamanxeba abanikwa ngisho ukubhandishwa, abanikwa ngisho ukudla, abanikwa i-treatment bathandekayo. Lithi iBhayibheli baboshwa bahlale entilongweni. Uma behlele entilongweni bazalwane lithi iBhayibheli ebusuku bathandekayo. Touch your neighbor, turn in the middle of the night. Touch your neighbor, turn in the middle of the night. Phakathi nobusuku bathandekayo lithi iBhayibheli kwangena ingilosi kaNkulunkulu yafica lamadoda ukuthi alele bathandekayo. Uma efika amadoda alele ngenxa yobuhlungu, ngenxa yeinhlungu elisemzimbeni. Lithi iBhayibheli yafike yabanyakazisa yathi we madoda kusona isikhathi sokulala lesi. Awubathandekayo ngathi ngiyayizwa into efika imimntakanxumalo. Lento babe ingilosi yayifika ngaso lesi sikhathi noma bengekho entilongweni. Ngizwa bathandekayo into ethi ingilosi yayingaqala ukufika ngoba sebeboshiwe, but ingilosi njalo phakathi nobusuku babeba ne-appointment. Shama koshalaba lamadoda kaNkulunkulu kwakuwamadoda omthandazo. Paul noSilas kwakuwamadoda endumiso. Kwasho ukuthi baboshiwe baneyinhlungu emzimbeni, kodwa ngenxa ukuthi kukhona indoda abahlanganyela nayo njalo phakathi nobusuku.
yabalocate abathandekayo lapha bangakhona. Angazi noma babe ne-tracker yasezulwini, kodwa ngizwa ngathi uNtakambothi kwakhona i-tracker yasemazulwini webathandekayo. Yabalocate ingilosi yafika entilongweni lapha bakhona qathatha. Yafika yabanyakazisa yathi wemadoda, noma nishayiwe noma nilinyaziwe, kodwa kufanele isikhathi sokulala lesi. Thina sibona abantu bokugive apha, thina sibona abantu bokuhlehlela emuva, noma sishayiwe noma silimele, noma sihletshiwe noma senziweni, noma sirejectiwe. Asibona abantu bobuyela emuva, asibona abantu bokuhlehla. Isimo siyavuma noma sivumi, webathandekayo asibona abantu bobuyela emuva. Singabantu bomthandazo, singabantu bendumiso, njalo ngesikhathi sendumiso phakathi nobusuku bathandekayo. Ingilosi yayiyela ifike ize kulabazalwana ababili izohlanganyela kanye nabo. Oh shama yema khoshala yima ando shela ba khoshala yipa para sote ke papa yipa para sete ke papa yapa para sete ke yipa hato shala ba yena mama shanana yakaba yema khoshala. Yafika ingilosi kwasho ukuthi le ndoda efikayo ingilosi kaNkulunkulu akuyona ebumnyama. Manje ayikwazi ukufika ingilosi kaNkulunkulu kuqhubeke kufana. Awuma ingena ingilosi etilongweni bathandekayo, lamadoda avela abanesibindi, inhlungu ngezwe ngathi ziyanyamalala. Awu bathandekayo, lithi iBhayibheli bavuka lamadoda adumise uNkulunkulu. That time edumisa bathandekayo, lithi iBhayibheli kwanyakaza isekelo zetilongo. Webathandekayo kwanyakaza isekelo zetilongo, kwaqashuka amaketamo ayevale emnyango, ngoba kwase kufika indoda kaNkulunkulu, kwase kufika ingilosi yasezulwini, kwanyakaza isekelo babedumisa. Asikwazi bathandekayo ukudumisa izinto ziphinde zifane. Abathandekayo ngizwe ukugudla ezweni lakamoya, asiphakameni sime ngeenyawo. Shala bakho shanana, ngizwe ukunyakaza isekelo, ngizwe ukuqashuka amaketamo. Shala basa. It's a worship explosion bathandekayo, it's a worship explosion bathandekayo. Awu bathandekayo ngizwe ukugudla ezweni lakamoya. Ya papa yena la papa mama. Lithi iBhayibheli aphuma lamadoda uma kuvuleka umnyango, awuvulwa umuntu, awuvulwa izandla zomuntu, awuvulwa izandla zendoda, kodwa uvulwa izandla zikaNkulunkulu qobo, ngoba lamadoda asedumisile. Shalaba sihamba nendoda, sihamba noMafohla, sihamba noBalperism, sihamba noAdonai, sihamba noElohim, sihamba noOmnipresent. Yilaba shatapa parasa yimato shalaba. Aphuma amadoda kaNkulunkulu, aphuma amadoda kaNkulunkulu. Umephuma lo obabophile, wabona iminyango ivulekile, akazi ivuleke kanjani, kanti sekunesandla sikaNkulunkulu. Uma sekunesandla sikaNkulunkulu bazalwane, imvelo uNkulunkulu iyamthobela, nolwandle luyamthobela. Uma ephuma amadoda, lithi iBhayibheli bathandekayo, indoda yadonsa inkembe iphoyisa, lathi angikwazi ukuthi lamadoda ngizothi aphume kanjani. Yathi ifuna ukuyibulala, kwasho ukuthi ifuna ukuyibulala. Lamadoda aphumayo aya-understand ukuthi njengoba ephuma manje awusakhululwa omunye umuntu, but akhululwa ile ndoda ahamba nayo, indoda yasezulwini. Bathi no, ungabisazibulala, sikhona, ungabisazibulala. Yabeka phansi inkemba, yathi madoda ngenza kanjani ukuze ngisindiswe.
base bamtshela bathandekayo ngathi ngiyeza uPaul athi ukusindiswa uyavuma ngenhliziyo ukholwe ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi lokho bese kuba ukusindisa ayikho enye into bathandekayo etheni ayikho enye into etheni bathandekayo akukho ukuthi ukusindisa ukholwa uvume ngomlomo ukuthi uJesu uyinkosi lokho bese kuba ukusindisa ngaleso sikhathi indoda yamukela uJesu yathola uJesu ngizonenza abadobi babantu our mission bathandekayo ukwenza abantu bahlangane noJesu sibizela ukudoba we are called to preach bathandekayo not eThekwini kuphela but we are called to preach the gospel of Christ ngoba siyawazi amandla alendoda esihamba nawo noma isimo singavumi noma sivumi kodwa uyalalela usemandla sizoqhubeka bathandekayo sizoqhubeka la kuthiwa khona soke sibone ukuthi lento yami izophelelaphi kodwa bazosibona siloku siqhubeka ngoba sihambi sodwa basibalela inyanga basibalela iminyaka bathi soke siyibone lento yabo sike sawabona ama-outreach eqala phakathi kwethu kodwa phelele emoyeni abathandekayo ngizothi mina bathandekayo sithembeleyo othembisile izethembiso zakhe zinguyebo futhi zingu-amen asibona bokuhlehla sibuyele emumva sishayiwe silimele nanoma yini esihlangabezana nayo ayinawo amandla okusihlalisa phansi ayinawo amandla to silent us bathandekayo ngeke sithule lithi iBhayibheli ngelinye ilanga ngoba khona indoda